emthandazweni
Adazulu. Hawu asuye wathi akusuye. Hawu bakithi kanjani umuntu onemali kungabe uye kodwa umuntu onemali yonke? Kanjani umuntu o-rich most? Kanjani kungabe wathi noma asuye uphethe uyaphethe uphethe itimela unemali yonke? Wathi noma akusuye ngithi akusuye uNkulunkulu uthi akusuye. Wathi manje phoma kuthiwa suye abantu bani? Wathi hayi uNkulunkulu utshela ukuthi untombi yenkosi uyoshada nomfundisi lo muntu azoshada naye umele. Wathi manje uyobonakala ngalo uphuma. Wathi noma akekho naye namhlanje. Wathi akekho wathi njalo ukuthi uphuma nawo. Wathi phuma nawo wathi ukhanga. Ifeko bayisi ifeko yena shada nopasane. Lumali lokho. Yakuhlonipha la mama loya. Sengimtshela ukuthi yabona nina engafuna ukukholwa lokho nithi hayi mama yashaya yikho lento. Ikhona lento kuthiwa ngamisa umshado kuthiwa kwaprofetwa kwathiwa ayikho la yeNatali wasefake machine ayikho kodwa uNkulunkulu uthi khambule eMpumalanga. Nami lento engakuhleze ngisho nami umprofeti. Ngizame beyi 1 month ngahlala 1 year ucika kaqhamuka waseMpumalanga. Hawu ngahlala 2 years ucika waseMpumalanga kaqhamuki. Ngahlala 3 years awuqhamuki lenceko. Ngoba into kaNkulunkulu mantombazane lapha ngohlelo lwaso ayishaya siyalindwa. Save uNkulunkulu amnike lona ngingahambi ngiyoshada nabantu abazolibaza icebo likaNkulunkulu. And nangempela wabashaya unwebo abazama libazi uNkulunkulu amnikeze lona. Until today uyakwazi ukuthobela uNkulunkulu yini nangempela unwebo akayi ukuthi umuntu wesifazane uhloniphe uNkulunkulu ayibekile umuntu wesifazane unwebo akana ukuthi akahlula umfazi uhloniphe wakhethwa emfihlakalweni wakhetha emfihlakalweni wakhetha emasulweni. Eloma naye khuluma naye entombazaneni nami akathi never asuye akusuye bekashadele akusuye ngoba inhloso kaNkulunkulu uma uyikholelwa senzeka njengoba yeke ihlelile. So uNkulunkulu uma ehlela usawena ukuyishipha ufuna ukuyenza ngendlela yakho. Bakhona abantu abanjalo endlini. So ngiyakuthanda futhi shona yathanda kakhulu futhi ngazi ukuthi nawe uyathanda. Hallelujah. Akamumene nawe simsukele semshayeleni zakhe.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Hayi sebengithulile. Hallelujah. Nguye impela umfundisi Mavuso. Hallelujah. Amen. Ngiyambonga uNkulunkulu ukufinyelela endaweni yase Standerton. Amen. Ngibonga uGcobo lase Standerton. Amen. Ngibonga ukhethwa zingcwele zase Standerton. Amen. Zimbize nami ngafanelanga. Hallelujah. So phansi ngizohlangana nabaphathi bemfihlaka. Nkosi. Bakhulunywa ngezinto zase. Hlale ngisho ukuthi uNkulunkulu uhlala uveze lo mshado. Hallelujah. Ngobani ukukhumbule ukuthi hey. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu. Amen. Majaha matatazeli. Akujaha kuyahlalwa nje kulinto. Nethezeke. Ungaholopi. Ngabe yasho mjaha. Thobish. Hallelujah. Egameni lenkosi yethu Jesu. Hayi umama Mavuso seshilo umama. Ngumama ongenababa. Amen. Ohlezi nabantwana uNkulunkulu ambusisa ngabo usuku nosuku. Ngoba uthi uNkulunkulu ungenakho wena. uNkulunkulu akudonselela abanalaba akukhethele bona ozohlala nabo. Amen. Bakuphathe njengabantwana bakho. Bakuphathe njengomama nawe ubaphathe njengabantwana bakho. Ngathi mawumthwale phansi kwakho umchilize umtshengisa ukuthi akusuwakho. Mugone njengoba ugona bakho. Mnika uthando njengoba umnika bakho. Uma akakhala kuwe mlekelele umuzwa ukuthi ungumntwana umfudumeze. Amen. Ihleli ke bangcwele ngumfelokazi. Ngihleli angiyakazi. Angiyakaziswa nazivunguvungu. Angiyakaziswa nakuswela ukudla. Angiyakaziswa ukuba ngingenamali. Akungithuki ukuthi angihambe ngiyofuna amakhekha engizohlangabezana nawo. Hallelujah. Akusho ukuthi angihambe ngiphuma ngena. Ngithi mina ngumfelokazi anginandoda ngiswela iphupho. Biza ukuthi ngihlala. Akubona uNkulunkulu. Akubona uNkulunkulu ukuthi ngizolala ngihleli. Amen. Ngoba uthi indoda yabafelokazi. Noma seyidlulile endoda okunamathela esifubeni sayo. Ukhona uJesu odlula leyo ndoda leyo. Okunamathela esifubeni sayo. Kodwa wena mawuza kuJesu uhlale enyaweni kaJesu. Hallelujah. Yayendlula leya ndoda. Ngoba nakhona bekusweleka. Angithi mangiswela manje ngithwala izandla ekhaya. Ngoba ngivele ngibheke nithi namavuso sekhona bekuswela. Kangakanani manje ngiswela ngilambi. Hallelujah. Ngoba nginomnikazi wempilo yami. Ongihlolelayo, ongilungiselayo, ongiqondiselayo. Hallelujah. Atatazeli mfelokazi wamthwala izandla ekhaya. Amlanda amanyaka uzodlisa abantu abakho. Bayanda abantwana kanti bali izinto zangale basithelele. Fike nazo nika abantwana thina ngithengile. Kusho lokhu uthelelwe yindoda. Hallelujah. Hlala kuyahlaleka. Akuhlaleki ngoba kukhona indoda. Kodwa kuyahlaleka ngoba uJesu ukhona. Amen. Hallelujah. Amen. Ahlale ngoba kunendoda endlini. Ahlale ngoba unabantu abakunakekelayo. Kodwa kuhlale kubantu ungahlangabezani namuntu. Uthi mawuhlanganisa lapho uthi leshoda leko uzokuhlanganisela. Bese ubheka yena uthi inkosi kodwa khona ngiyafuna kuhlangane lapha. Uthi uyabheka ubone sekuhlangene ngokulandelayo. Akahluleki uJesu. Hallelujah. Akahluleki uJesu akaze ngambona ehluleka.
uhlangana nabantu bakuJesu usuhamba amadoda walandela ngemuva hlala kuJesu wena uzobona izinto zakho zenzeka uNkulunkulu uthi Elisha hamba uyezwelethile uzothola owesifazane khona ongumfelokazi abodle haleluya wayingasho kanjani uNkulunkulu ukuthi ayidliwe umfelokazi athi ukuthi akanandoda ngoba wayazi ukuthi khona mina haleluya ayidliwe umfelokazi akanandoda ngoba wayazi ukuthi ngeke azaswele lutho esefikile uElisha ngathi umfazane mina ngingalutho kunopheshana lephuphu namafutha okusalele mina nomntana futhi sidle sife Elisha lalela wemama yenzela mina kuqala ala ngami wena ukuze wena ukwazi ukuphila ala ngami ukala ngobani wena haleluya ala ngami ade njalo umfelokazi akazange ashutha hamba lokhu kulingele thina wenze njalo umfelokazi wenza lento esho Elisha wathi Elisha ayisethi umnyanake wena endlini nomntana abetshele izinto Tusengithelekile lezinto namafutha la usuwancilisile uwathele kuzo zonke izinto uvale kuphi emnyango lithi silokho siwathela wathela waswele izinto wasala amafutha aluma Owesifazane ongumfelokazi angibonandele eBhayibhelini uNkulunkulu uhlala ukhuluma ngomfelokazi haleluya yakhuluma khona akadlule ashongo ukuthi ungumfelokazi senhlizweni kaNkulunkulu umfelokazi akunandaba noma ungahamba ungenalutho noma ungaba nezimali eziwu-2017 bazalwane angishebanisi ngihlela evangelini privilege ngihlela evangelini nabantu abathi bayazi ukuthi ayugogo mavuso ihambela nje yedwa ayesontweni nengane yakhe abuye esontweni ehlale kwakhe iphuma mangiyela ngiyavona angihambi ngena imizi yabantu angihambi ngiphuza amatini zabantu haleluya uNkulunkulu wami akazothiwa ngiyahlupheka ngoba ngisenandoda hlupheki haleluya angihlupheki nje kancane uNkulunkulu akangisizi hayi esashuma mshababo sisuka kude naye haleluya suka kude angeke ngithi ngqale manje ngcine kuphi kungasake mangisalanda ngayo kungasa nje keleke sekushiyile ngoba uselandile haleluya hayi sizoyezile Nkosi sizeyezile Nkosi okukhulu nje ukuyithoba sivule encwadini kaRuth haleluya sizovula encwadini kaRuth uRuth wesithathu haleluya haleluya Siyezile Nkosi sazoyezile Nkosi abesithini nje izandla haleluya sithi nje izandla
Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Hallelujah. Tazokufundela afunde aze ayogcina kuvesi 9. Hallelujah. La azofika agcine khona uNkulunkulu anibusise. Bowazi. uNaomi uninazala wathi kuye, ndodakazi yami, angikukufunela ukuphumula ukuba kube kuhle kuwe na. Angithi uBowazi owawunamantombazana akhe uyisihlobo sethu na. Bheka uyela ibhali kusihlwa esibuyeni. Ngakho-ke geza, ugcobe, ugqoke isambatho sakho, wehlele esibuyeni. Kepha ungazisi kulowo muntu aze aqede ukudla nokuphuza. Kuyakuthi nxa eselala, uqaphele indawo ayakulala kuyo. Ungene, wambule izinyawo zakhe, ulale. Uyakukutshela lokhu oyakukwenza. Wathi kuye, konke okushoyo ngiyakukwenza. Wehlela esibuyeni, wenza njengakho konke amyale ngakho uninazala. uBowazi wadla waphuza, inhliziyo yakhe yathokoza. Waya ukulala ngasekugcineni kwenqwaba yamabele. Wafika kahle, wambula izinyawo zakhe, walala. Kwathi phakathi kwamabili yethuka leyo ndoda, yaphenduka. Bheka, kwakulele owesifazane ngasezinyaweni zayo. Yathi, ungubani? Wathi, nginguRuthi incekukazi yakho. Yembesa incekukazi yakho umphetho wengubo yakho. Amen. Ngokuba ungumhlengi. Jesus. Hallelujah. La uRuth unoninazala usehambile naye. Kwaze kwenzeka zonke izinto, kwashona ubabezala, kwashona amadoda oRuth. Hallelujah. Kodwa umuzwa la uNaomi ethi kuRuth, akaka agesi ehlele uBowazi. Ingathi uyabona ukuthi akanakho ukuphumula enhlizweni yakhe. uRuth umfelokazi. Amen. uNaomi kumamezala. uRuth sehambe wahamba nomamezala wakhe, amenzele okuhle, amnakekela, ahamba yokanatha ishukudla, abuye badle noninazala. Uninazala kanti lokhu uyambheka uRuth ukuthi uRuth wenza yiphi indima kuye. Ngakhathela lokhu ebuka ehamba naye, uyabuka ukuthi uRuth yebo usemncane, yebo uRuth ukhathazekile, kufanele athole ukuphumula. Amen. Umbhekela isihlobo sakhe, umbhekela isihlobo sakhe ukuthi lesi sihlobo sakhe yisona singamnika ukuphumula ephefumulweni wakhe, abe kube kuhle empilweni yakhe. Haleluya. Umbhekela umuntu, umbhekela azomsiza kube kahle empilweni yakhe. Amen. Athole ukuphumula. Haleluya. Uma kathe bhekela uthi lalela ndodakazi yami, uthi wena geza, ugqoke isambatho sakho, ukuze wehlela le esibuyeni. Haleluya. La uzothola khona uBowazi. uBowazi lapha abula khona amabele. Amen. Uthi kodwa mawusufikile kuye, ungazazisi wena, thula uvale umlomo wakho.
usiqaphele into eyodwa nje ukuthi uzolala. Amen. Uthi masuqaphelile uzokusuya kuyeke. Lithi zilemosi esahambile wafika kuBowazi. Yamlinda uyandi yahamba yolala. Lithi zilemosi weza kahle uRuthi. Wathi mayifika waphenya ingubo. Wangena enyaweni zikaBowazi. Uma isengelile enyaweni kaBowazi ngathi wathi enene kodwa wayekhuluma ngoba wayazi ukuthi phela ngalele duze komuntu. Kodwa lele duze kwesilwane. Haleluya. Esingavuka senze noma yini kuyo. Lithi zilemosi walala kodwa. Walala enyaweni kaBowazi. Uma sekuphakathi ebusuku sengathi noBowazi wayengalalisekile ngoba wayezu ukuthi kunento la elokhithela amandla ami, kunento lana engamniki ukuthula, kunento lapha eseyinyaweni zami sebathetheni ngiyazizwa inyawo zami kunento ekhona. Haleluya. Lithi zilemosi wasefa bathi ungubani wena? Ngiwurude incekukazi yakho, yembesa incekukazi yakho umphetho wengubo yakho ngokuba ungumhleki. Haleluya. Uhlelo wobani ubatha umphetho kabani, ulale enyaweni kabani. Kungenzeka uhambe uyalala nje enyaweni kodwa ulala enyaweni kaJesu. Kungenzeka uhambe uyalala nje enyaweni ulala enyaweni zabantu, ulala enyaweni zamanye amadoda. Haleluya. Kodwa bakuthi ntambama uma bonakhetha ulala enyaweni kaJesu lapho uzothola khona umhlelo, lapho uzothola khona ukuphumula.
uhlekeshe hleke nawe umuntu lokusohleka uhleki nothando lolungalukho uthando olibonile haleluya thando lenamsebenzi thando lwemfiso haleluya kodwa mawungeza kuJesu ucela umhleki akuhleke uzothola uthando olunolethana haleluya uzothola uthando olunolethana hayi laba bebekhohlisa ngalo bebhanza nezinga haleluya wena ubhalwayo nje ubhalwayo nje namumthaphuzu inyama yengulube haleluya ngoba inyama yengulube iphathwa noma ubani hayi inyama shidile inyama nje yesilwane nje haleluya layizikhathi ngokushaka izikhathi ngokushaka wenziswa izikhathi ngokusiza wakho waza kuJesu haleluya amen awutholakali umendo ngokulandela ngemuva haleluya awutholakali umendo ngokupopoloza haleluya kodwa uyalindwa haleluya uqhamuke uNkulunkulu akunika umendo uNkulunkulu akunika umuntu oyena yena uNkulunkulu akunika umuntu angeke akuhluphe nanini nanini uNkulunkulu akunika umuntu angeke azakulimaze awulibathanda kangaka babuye bakufake kumaplastiki baqobe kumaplastiki badijele laphaya uzoletha kanamsebenzi nawo ubefuna ubona impilo yakho ubefuna ubona impilo yakho bangenazaba nawe ngoba wena-ke awazi impilo yakho yonke wamnika impilo yakho yonke wathi thatha yonke impilo yami sengiyibeke kuwo uhamba uyibeka kumuntu ongelutho kodwa ubona umuntu oyiyenaye okhona kubeka impilo yakhe kuwo uJesu uJesu uzokuhlenga uzokuhlenga uhambe uzokuthula uhambe weneme enhlizweni yakho uthi nawe uyokhonza uNkulunkulu uyizwelela ngaphakathi umdayi kumnandi ukhonza uNkulunkulu kumnandi ukuba sevangelini esindisile akhona amavangeli bayashumayela kodwa likhe njengelensindiso ngoba lensindiso liyamgcina umama elensindiso liyamgcina umama bahambe bayiyo yonke into haleluya kodwa uma ulala ngomama akulalele kumama yobe ifika imvumvumu umama uyavela vile ngephilifana athi awukosi hlala nami namhlale nawe haleluya hayi umama othe ngafika imvumvumu agijime njengomuntu oyephose emfuleni ngoba umuntu uma eyephose emfuleni ugijima ngathi akaboni lapha yakhona umama uma ifika imvumvumu kufanele ahlale kuJesu ahlale iy'mvumvumu zifikile ahlale abantu baze babuze ukuthi uhleli kanjani umkhonza kanjani noNkulunkulu bebexakeke kangaka haleluya akunenza ngokuhlwa ngabantwana kodwa hlala kuJesu uJesu owenza ukuthi abantwana balunge okwakho ubuyisela abantwana kuJesu shonje abantu abakhubalikele kuJesu noma ngabe uyaphuza uthi Nkosi ungowakho ungumsebenzi wezandla zakho ngimcela kuwe ukuthi Nkosi umyekise lo mntwana haleluya ngoba noma ungafika ekuseni umthethise ufike ntambama umthethise akezwa lutho kufanele ukuthi uyambamba kodwa mama ohlakaniphile hambisa ingane yakho kuJesu inikele kuye uthi mina Nkosi sengithule senginikela kuwe ngoba ngihlulekile ngoba ucabanga ngihlulekile ngoba ukhuluma ngicela wena haleluya uzomgcina uNkulunkulu haleluya uzokuhlela uNkulunkulu uzokulethela
ayifulu unogobo haleluya unogobo umafika kunomlilo oshisayo shisa bonke lezi zinto zenzayo shisa zonke lezi zinto zenzayo ayingoba ngakubonanga ubishop ayingoba ngakubonanga ubishop sikhona isihobo isihobo awungakho ukuthi ukhona ukuthula lesinye isikhathi uzwe umnandi isihobo lethi izwi lenkosi uyasha ubusuku nemini akunaphumula akunacisha komlilo umlilo lokhu uvutile haleluya hamba uyothinta umphetho kaJesu uzoba nokuthula uzoba nempumelelo haleluya
Also, come with us, so it gives the name of suit.